yazi ama-351 Yeah. ukuthi ngizokwazi ukuthenga i-equipment ye-height nje uyangithola ngiyakuthola yeah Mina bengithi singena ngempama kanti equipment ama-glove DNA mashi DNA yeah solakala uyangithola Yeah. into eyifana nalezo phela mina ngicabangile lento ukuthi ama-glove what if bazosirecorda yeah. Oh, ufuna bakubone. angifuni ukuthi sibonwe Yeah. manje ama-mask awathengwanga ngithi mina kulethwa ama-350 ngizokwazi ukuthi ngiyenzeni ngithenge i-equipment for the job Isipanish sazoqhubeka. isiphathi sazoqhubeka Anja ngoba shayenge intro ke la ubatshela ukuthi kahle wena ubani ubuyaphi. no mina ngisengicabangile on the socials Yeah. mara ngokamuso okay kusuke Davidson kahle Yeah. Abangakwazi bazothi udume ngani. abangangazi Yeah. abayamazi ngihlala bangangazi Yeah, it's possible. Yazi khona umuntu ongamazi uyangistana namhlanje. lo uyahlola lo uyophila kuDavidson hayi ngathi ke Davidson ezisuke Davidson zi great